ithi inkosi yamaNazaretha The Lord of the Nazareth said esihlabelelweni through his hymn book, ngokuba uJehova Jehovah uyabahambela abantu bakhe all to his ekulaleni people kwabo. during their sleep. No one you see God. Akekho ngabona uNkulunkulu with the naked eyes. Noma ungathatha umeso uyisike Even if you can cut yourself, soze umbone you uNkulunkulu. cannot see the physique of uNkulunkulu usebenza God. ngezithunywa. God is operating through messengers. Uthi ubaba wami kamoya la My ngizalwa spiritual khona father said, inkosi The yamaNazaretha Lord of the la Nazareth, ngabusiswa where khona. our God ordained. Nganginathini I was none. namhlanje ngiganiwe. Today I'm married. Namhlanje ngiwakhila umuzi kababa. I constructed a homestead of Namhlanje my ngigibela father. imoto I ride the engiyithandayo. vehicle of my choice. Yazi You kwenzekani? see what transpired. Ngabusiswa kwaShembe By the Nazareth. Nazareth Namanje Baptist ngisaya Church. khona phansi I'm konyazi still lwezulu. under the Lord, unyazi lwezulu. Akekho ngangivimba No, ebuhleni. stop the prophet, the headquarters of the Nazareth ebuhleni. That's why kukhona izwi Ngakho, there is a elithi word. That's uboyiphatha kahle indlu lala Take care kuyo of your bedroom. ukuze uNkulunkulu That wakho your God angacasuki not get ukuza kuwe irritated to pay a ngephupho. you through a dream. uboyiphatha kahle indlu Be gentle olala with your kuyo bedroom, with your bedroom. ukuze uNkulunkulu That wakho your God. ngithi mina khona He abangasaphuphi says some people are not dreaming anymore. kodwa namhlanje ngizobavula Today I'm going to release them. ngoba wavalwa wena ngizokuvula I'm namhlanje. going to release you today. Kukhona umuntu oke aphuphe You will have a dream. ayibone inamba ebusuku You know, kodwa kusekuseni useyikhohliwe. cannot recall them. Kukhona umuntu okaphuphe People who athi ngiphuphile I man. had a dream and Iphupho selikhohliwe is wrong. cannot recall it. Akulunganga lokho. Uyangibona ngoba You ngila see the prophet here? ngaphupha He had a dream. sengilahlwe izihlobo Lost by the relatives. la emhlabeni. Don't judge anyone. Ngahluleli. Umuntu ungamjaja Do not nimjaje emndenini nimhlulele emndenini kanti emadlozini emathongeni akahluleliwe. Land is not adjudicated. Uyangibona You namhlanje see the prophet today? ngazi umhlaba He's wonke. known all over the world. He's famous. Ngibuya emgwaqeni, He's from the street corners. ngibuya He's eshelter, from the Impemeni, the ngibuya ukudliwa zimbungulu, eaten by the birds. ngibuya ukulala He's phansi. sleeping down on the floor. Ubani owangilanda? Who collected the prophet? Ngaphupha. He had a dream. Nina uNkulunkulu nimfunda encwadini. From the scriptures. uNkulunkulu wayekhona ngisho phakathi kokhokho bethu. Within our Lingekho predecessors, iBhayibheli. there were no Bibles. Babexhumana They used noNkulunkulu. to connect to God. Namhlanje The ma-Afrika Africans. nilihlazwa. I disgrace and embarrassment. Namhlanje niyahlupheka. They are suffering. Ziphi inkomo The zoyizwe? livestock of your forefathers. Uphi umhlaba Where wenu? is your land? Umuntu omnyama umthola ehlazweni. Africans always with the disgrace. Oh mama bethu bayizigqila zabamhlophe namhlanje bawasha ama-under abelungu. Babawasha amaphenti abelungu abafazi. White women. Wonke umuntu mayelele ebusuku. Everyone during the night. Ithunywa yikhona. Messengers are present. Namhlanje uyangibona ngihamba Today kuphi? you see the prophet where he is. Namhlanje kunabantu There mina are people. njengoba ngila ungibona ngila See the kunabantu prophet abasebenza phesheya kwezilwandle abeze kimi. Abroad, they came to the Kunabantu prophet. abasephalamende, kunabaculi abaphezulu lapha. Artists, they're of high Angisabi ukusho profile. lokho. I'm not afraid to speak about it. Umculo odumile ukhuzana kahlale ngangibukela. Ukhuzana ubuya la kumina. Son is coming from the prophet Dr. X. Omfeze emnyama babuya la kumina. Omfana kaMgqumeni babuya la kumina. Of Mgqumeni as well. Kunabantu People.
abasebenza phesheya kweyilwandle namhlanje bahamba imihla bafika izinto Their zimnyama matters were darkened. sengiyaprofetha I manje prophesy ngithi now. nawe khona kule I say you ndawo are oppressed. ngizozivula into zakho Release your matters. ngizovula umsebenzi ngizoyivula inhlanhla yakho ngizoyivula imali ngizolivula ibhizinisi ngizoyivula imoto ngizoyivula ipromotion hey wathi yebo baba wathi ngisize baba Help me, Father. hey sebenza moya Holy Spirit. Hey, ngiyayizwa lento. I can feel it. I can sense it. ingakho abanye bangihamba phakathi athi People umuntu among- mangithinte nje ingubo If I yakhe can kuyobe touch kuphelile anything for the prophet, mangithintile if I just touch mangithinta umphetho wengubo the yakhe hem of his garment, yingoba ujwayele abaprofethi abakutshela ngisho bakutshele yonke into ujike ungasizakali then no deliverance at the end of the day. kukhona abanye phakathi kwenu There are people among asebabulawa kodwa are bayaphila killed, yet they are still alive. bafile They are dead, babulewe killed. ake ngimtshele Let me tell ubufakazi you, it's a testimony. ngikhuluma kahle ngoba kungenzeka lo engikhuluma ngayo futhi lento engiyishoyo bayayazi abanye kulabo engihamba nabo angeke ngikhulume into engekho kula emphobheni lolu hlelo lwami balibuka zonke indawo naphesheya kweyilwandle Even abroad is viewed. ake ngitshele into ongayazi I tell mntanami you something that you are ignorant about. ngicela ukuthi uNkulunkulu Yeah, akusize God to help you. nezithunywa zakho zikusize Let them help you as well. zikunikeza amehlo kamoya Your spiritual zikunikeza eyes. inhliziyo ethambileyo That is pure. ngoba abanye babulawa ukuthi sebahamba kakhulu In pillar to bachitha profit. imali Squander some ukholo labo seliphelile faith is finished. alivuswe namhlanje Let it be othi resurrected. ngisize baba othi ngisize Help mprofeti me, prophet. kusuka omunye umama The other woman came. lapha KwaZulu Natal KwaZulu Natal province. uza eGoli She came to Joburg to Dr. X. ungifica lapha kuyi one on one One-on-one consultations. The asebenza mo Holy Spirit operator. khona abanye phakathi kwena bakhona people among you that bala are present, namhlanje they are here emakhaya today. wabo At home, kunezinto there are ezigijimayo things that are eningayiboni right ngamehlo now. They are enyama invisible to your naked eyes. Ngiyakuzwa na? Do you understand the prophet? sebenza moya Holy Spirit accomplish the mission. khona abanye phakathi kwenu People among you, njengamanje bala right now they are present. kunezinto abayishiye emajaldini wabo ezafakwa Deposited. lezi zinto ziyasebenza These things are operational. zivala imisebenzi They are locking jobs. zivala imali They are locking financial breakthroughs. zivala ukuthi kungalungi lutho egcekeni ekhaya Come right within the premises that kodwa today namhlanje namhlanje today. nansi inkemba yami There is a sort of the prophet. ngizolwa namhlanje I come to engage myself today. hayi khuleka ngizolwa namhlanje ngizolwa Fight today. ubheke kusasa uhlelo See the program tomorrow, ngo9 kusasa 9 a.m. khona umfana kade ngilwa A naye Sunday gentleman, I fought with him. efakwa isipoki There was a ghost. bamthathe bambeka phe kwethuna They put him upon the bathi grave. bayamsebenza They bambeka wanted phe to kwethuna deliver okungelona upon the ngishela grave, kubo a grave of a stranger. bafika bamkanti lo muntu This uyaganga one is very umbathisa lo muntu technical. ongasekho You want him to be possessed by the Uyagula devil. kalali namhlanje. This one is sick. He can't sleep today. kodwa njoba elapha He is there. ulapha ngidila ngaye He's there. njengamanje I'm with him there. ngimkhipha isipoki lesi Deliver him from the ghost. qaphelani Be endaweni hamba careful kuzo of where you are going. angiphinde futhi Let me ngixwayise reiterate. I just want to Angilanda warn you. abaprofeti benenyanga zenu, ngeke nenze lutho futhi. They cannot interfere with our prophet. Qaphelani. Be careful. lo mfana manje ukhona The gentleman is present. kukhona izinto ezikhuluma kuye Things that are Lo speaking muntu to lo. him. The person abambeke phe kwakhe abamgibeze upon the phe kwakhe lo muntu grave, uhamba upon the naye manje grave is with him. kodwa siyamkhipha thina We are chasing that person away. siyamsusa lo We muntu are taking him away from the guy.
hey wema Africa Africa, kuningi ukuganga la ngaphandle people are very notorious miningi outside. imkhuba la ngaphandle A lot of habits and frame of minds outside. abantu abaphumeleli Some people don't ngoba get breakthroughs because kwagangwa there is a witchcraft practice there at home. ngoba ngithi kukhona abantu phakathi wenu People among you, abangasaphuphi they don't dream anymore. uyabona uma If you ungasaphuphi don't dream anymore, Something wrong. khona ungahambi kahle. iphupho kumele livuse and Must wake iphupho you up. likhumbule Also must be recallable. ngokuba uJehova Because uyabahambela abantu God is bakhe clean kulaleni and kwabo called. Please, people during their sleep, uboyiphatha kahle indlu lala kuyo take care of your bedroom. ukuze uNkulunkulu Let your wakho God nezithunywa put your zakho messengers ngeke umbone in. uNkulunkulu God, you can't see him. uyangibona ngoba You ngila see the prophet here, kwafika ugogo ozala ubaba grandmother. kuqala esaba semathuneni paternal grandmother. Kwafika of my inyanga mother. yezulu, The Lord uShembe. unyaka lwezulu, Emva Ushembe kagogo. after my grandmother. angithi uyabona namhlanje You impilo see the yami prophet, this thing, yithonga lami the ancestral zithunywa zakini messengers of the club Wonke umuntu ophilayo everyone who's living on uney'thunywa ahamba There are nazo. messengers Abantu around mabefuna you. ukubulala, Even if they want to destroy your ukuthi ungaphumeleli. life, not to get breakthroughs and prosperity, bakuphambanisela iy'thunywa they are confusing your messengers. niqaphele nokuhamba nithwasa Careful. This initiating thing of yours. mawuthwasa unedlozi Going for ithonga divination funeka ukuthi and all. ulalele ithonga Must ukuthi comply. likushonisaphi Where does it direct you? abantu amadlisa baphalasi abantu amadlisa baphalasi abantu amadlisa baphalasi abaphatha zitrak abaphatha zinyawo abaphatha amadimoni yeyi sebenzi makube njalo Let it be. ngicela wena ohleli phansi ubhekele enkemba bhekele enkemba Look at the njengamanje sword, focus on the sword. ngibulala into esekhaya njengamanje They're at home right now. mayiphakame ithuni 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 yebo Oh, yes. makube njalo Let it be. babusise baba Bless the Father. babusise baba Bless the Father. ngivula amaphupho wakho Release your dream. ngivula amaphupho Release your kamsihlandla dream. Release your ngivula dream. amaphupho wakho Release your dreams. ngivula umsamo wakho yebo njalo Oh, let it be. ikhwama zabo ibuye phambili Oh, Lord, their persons must go in front. mbambeloya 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 Oh, leso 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 kuyenzeka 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 yebo yes. abagulayo Sick. mabaphiliswe Let them get delivered. abagulayo Sick. mabaphiliswe Get healed. abagulayo Sick. mabaphiliswe Healed. nibakhathe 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 Careful. abaneyiphoso kuthandazela iphana abaneyiphoso kuthandazela iphana abaneyiphoso yebo baleka baleka abaneyiphoso ayiphakame iphoso ayiphakame iphoso ayiphakame ayiphakame iphakame Rise up. yebo Oh, yes. ngigeza nomuntu ohamba naye Is the person that was with you? ngigeza isithunywa sakho namhlanje Messenger today. nakamandla nakamandla uyabusiswa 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 nakamandla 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 yasha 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 hey kuyenzeka What is happening? something happened Oh, no one's again. khona kwenzakalayo Something is happening.
yes amandla Power. ethe umphavu beke la Remind. ubani la ihamba nabalengane ihamba nabalengane Camera time. egqoka ijezi elimhlophe ihamba nobani A whitish jersey. ingane egqoka ijezi elimhlophe ihamba nobani Whitish jersey. Who came in with her? uhlala pha mama Where do you Ejahaqala. reside, lady? ihlushwa yini lengane What is wondering? Inogula nje okuningi uhlala phathwa zinyawo ikhanda ayikho into engamphathi. yonke into Everything. lokhu kugula Element. akukhona ukugula It's not the ordinary sickness. okwemvelo kodwa Natural. ukugula okukhandwa kuyona It's a fabricated Namhlanje. sickness today. ngiyaqeda namhlanje I finish it. akekudumihlaba wathi yeba baba Yes, Father. wathi namhlanje Say today, lapho engivalwe khona whatever is lost, makuvuleke let it namhlanje be released. makuvuleke inhlanhla yami Hey, lucky. makuvuleke imali zami makuvuleke umsamo wami Ancestral platform. makuvuleke abantwana bami My children as well. mama yima kanje mama ngizomphilisa manje I'm gonna heal her today. nina moya enigulisa niyasha Spirit, you're Yes, sir. penny. You're penny. Yes, beka You're umphavu. penny, you're penny. That's all. That's all. Yes. Liyaphuma. Out. Liyaphuma. Departing. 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 Yasha. Penny. Yasha. Penny. Yasha. Penny. Yasha. Penny. Yasha. Penny. Nifunani la? What do you want? Nifunani? What do you want? Nifunani? What do you want? Obani laba? Nifunani la? Who are you? What are you doing? Nifunani? What are you doing? Nisawenzani la? What is your mission? Nisawenzani? What is your assignment? Aseluleki. Aseluleki isandla I'm zakho. not stretched now. Ayisaluleki izandla zami baba. Uphuma kuye. It's from her. Akete yabona ke manje. Listen. Akete yabona manje le nto iphuma ngapha. It's from this side. Lento emibophela umntwana wakhe isibuya kuwena. It's coming to you now. Sebenza Holy Spirit, you must akithi niyabona ubuthakathi. sorcery. Ubuthakathi niyabona. Do you see sorcery? Lento emibambe ingane yakhe isibuya kuyena manje. Now she's taking it. Bayathatha abantu People are ngaphandle. very technical through Bayathatha witchcraft. abantu. People are very technical through witchcraft. Kahle ke. Bamba lapha. Holy. Aktumihlaba, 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 aktumihlaba. Uthi yeba baba. Yeba baba. Yes, Father.
Uthi baba umprofeti Prophet. ngibonga ukuphila konke lokhu kufa Sickness. konke ukufa Sickness. akungaphinde kubuye kimi Let it not ikhanda come back. ebelingiphatha Cause that Lingaphinde libuye headache, kimi. let it not come back anymore. sithi uzaba right mama Gonna be healthy. don't worry yeso Yes, sir. uzaba right mama Gonna be Bonga. okay. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga Nkosi yami kade ngihlupha lo mntwana ngisho esikolweni. hey kikisa imsebenzi yabonakala imisebenzi yabona awushaya isandla phezulu awushaya isandla phezulu awunyakaza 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 awushaya isandla phezulu awukikisa leso awukikisa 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 awushaya isandla phezulu awushaya isandla awushaya isandla phezulu lapho right phansi phansi kahle Good down. phansi phansi mangezo lapho umpop Mike, please. ubani wena ubani Ugogo, ukhokho ubani ukhokho ubani Makosi, umakosi Makosi, yo, ngithi mina wahamba kanjani emhlabeni How did you die? yo, wahamba kanjani emhlabeni How did you die? yo, ufuna enzeni le mntwana What do you want her to do? ufuna enzeni funa prophet lomntwana, funa prophet lomntwana, funa sebenze, asebenze ngabantu People. a prophet, ufuna asebenze ngabantu bamvalile prophet, People. no, khona ini ngoba bebona bukhulu, asebemvala uprofeti bakhe, abamvalile yes, Look, ufuna ngimvule you want the child to be ngiyajabula, ufuna ngimvule ngiyajabula. the child to be released. Lo mntwana kumele asebenze. Khona umsebenzi walo mntwana. Kumele asebenze. awubuyisa okay lalapha ke Listen, buyisa ikhandlela eliyelo a yellow yelo candle, please. Give it to the prophet. basimvule Let us release her. abanye abantu bayagaga iphoza abantu bayazivala Some people's potentials are big. Lord. ngiyamvula namhlanje I release. baba somandla Father Almighty. awuphakamise sakhe isandla Lift up your hand. ithi inkosi So, Lord, ngimi phambi kwesithunywa in the sakho presence of your messenger, ngiphambi komprofeti wakho your prophet, akuvuleke zonke into zami let everything of man be released. ngizobuya ngizobonga So come back and thank the prophet. ngicela aqaqeke amafindo Let the ties be released. zonke izibopho All the bindings. uphulo mama ula angithi uyalibona-ke ikhandlela eliyelo A yellow stick candle. limele ithunywa Representing ancestors. right yitheke manje mangimnike nali hlanganisa baba lapha-ke Hold it. baba kanjani Hold it like that. qhela-ke namhlanje ngiyakukhanyisela Okay, I switch on the light for you. ngikhanyisa isithunywa sakho asivuleke Let it be released. iphuma kancane sit down Alapa. phansi ngiyakukhanyisela namhlanje Penny for you. asikhanye asivuleke alivuleke ithoka la yes alivuleke alivuleke yazonke ya alivuleke khanya kuye khanya uyafula yebo ya uyafula ya uyafula ya Releasing him. yasoke siyavuleka yes ya siyavuleka ya siyavuleka ya siyavuleka ya siyavuleka Releasing. ya yes yes siyavuleka yes siyavuleka yebo siyavuleka amanzi amanzi Holy water, please. kancane
Yite khona kwa bekupop. Bekupop. Mike, please. Bekufuna umpop. Yes, akuduma ihlaba. Sifulela. Akuduma. Yebo. Round of applause. Akuduma. What are those? Siyabonga. Yeah. Siyabonga thina. Uzosebenza kuye. Uzosebenza kuye gogo. Gonna work with her. Uzamsebenzisa gogo. Sebenza. Gonna utilize her great man. Now sebenza. No. Akuduma ihlaba, akuduma ihlaba, akuduma ihlaba, akuduma ihlaba. Akuduma ihlaba, akuduma ihlaba, akuduma ihlaba. Give a round of applause. Sibani sami siyofutha njalo. Emoyeni Oh siyovutha njalo. Emoyeni sibani sami siyofutha njalo. Emoyeni emoyeni siyovutha njalo. Emoyeni sibani sami siyovutha njalo. Emoyeni emoyeni Nkosi yami. siyovutha njalo. Emoyeni Sibani sami siyovutha njalo. emoyeni Nkosi yami. Siyovutha njalo. Emoyeni Awushaya ihlamba ungikisa ngizwe. Sanibonani Maqhawe, ngizophakamisa ukubonga namhlanje kubaba uQaba. Angisiyo umuntu ophuphayo, kodwa namhlanje ngivuke nephupho lakhe. Ngumuntu engimbonayo wazwasiza lo mntwana wami ebengiza naye umfana oyiphuzela kakhulu, okumanje ubalekile ngendlela. Ngiyabona ukuthi usizo belizoba khona ngendlela waseyangibalekela. Ngiphakamisa nje kakhulu ukubonga, engathi uNkulunkulu bacaba ngambusisa. Sanibonani Maqhawe asenqabeni. Mina uMagri Mkhwanazi from Amsterdam in Mpumalanga province. Sifikela enqabeni ngoMay this year. Ngihamba nonkosikazi wami sizoqela usizo mayelana nebhizinisi belingahambi kahle. Kuze kube manje nje kunomehluko omkhulu owenzakalako ebhizinisini. Sesize sakhona nokuthenga imoto sinonkosikazi nazi iKia. Siyabonga uGqobo lasenqabeni. Kwangathi nabanye bangasizakala njengathi njengoba sisizakele. Inkosi ibusise wonke umuntu abusiseke enqabeni. Siyabonga.